Sanibonani, welcome back to my channel. Welcome back to yet another video. Ngiyabonga kakhulu guys for joining me. Thank you so much. Ungakhohlwa ukusubscribe mangaba subscribe. Ulike video njalo, ushare video njalo, upress the notification bell on. Konke you guys. Ungakhohlwa kakhulu kubalekile ukulike nokusubscribe ukuze sizosizakala sikhulise le channel. Ngiyabonga kakhulu bangani for joining me. Now, kule video ngizithanda ukukhuluma ke ngengane zosaziwayo. Kune story ngisibonile ukukhulunywa ke ngengane zosaziwayo. Ohlelweni le Showmax laphana you guys. I think uhlelo Showmax kuthiwa Born into Fame. Siyazi ukuthi kunabosaziwayo abanezingane ezikhulela, you know, like when you grow up in a in that family where your parents are celebrities and kanjalo you guys. So kuthiwa ke lezi ingane zosaziwayo zizoba nohlelo lwazo laphana ka Showmax you guys. I think like I said, I think igama lohlelo kuthiwa Born into Fame into kanjalo guys. So ke kuthiwa ke I think kuzoba nophila Madlingozi. I think ingane ka Ringo Madlingozi leyo, kukhona uShamiso Musaka, ingane ka batho bani lo mama Musaka, mhlambe izolithola igama phambili guys. Bese kuba khona uJunior Khathi leyo ingane ka DJ Tira, kukhona uAJ no Owami Mafokate, laba baka Arthur Mafokate kanye nengane ka Robbie Malinga you guys, uJR something like that. I think it's Junior Robbie Malinga into kanjalo. So I think they have their own show now you guys. Abazokhuluma kabanzi ngokukhulela in that celebrity a family thing into kanjalo you guys. You know, mawukhulela like emndenini oshapu ukuthi abazali bama celebrities. I think they're gonna be sharing exactly how life has been ukhuliswa ngabazali abangama celebrities. I think that's what the show is about. So kuthiwa ke lapha izingane zosaziwayo okukhona uArthur Mafokate, DJ Tira, Ringo Madlingozi, Robbie Malinga ongasekhoyo ke noAzania Mosaka. Ilona gama belidinga leyo guys, ingane kaAzania Mosaka. Zizokhuluma ngendlela ezikhuleka njengoba zikhuliswa obaba nomama abangosaziwayo. So lokhu kuzobonakala ohlelweni lwazo Born into Fame ezoqala ukukhonjiswa kwiShowmax kusuka ngoJune 18. Kusho mhlambe kule viki ezayo, or is it next or is it next week into kanjalo. So kuloke kuzobonakala uAJ no Owami Mafokate nabo abasendimeni yomculo njengoba uAJ enguproducer aphinde abe uDJ. uOwami yena uzoqhamisa uhambo lwakhe emkhakheni okuDJ asengene kulo. Then uPhila Madlingozi osezakela igama emkhakheni okulingisa uzoqhamisa ubudlelwane bakhe noyise ukuba buhamba kanjani njengoba ke kwake kwavela ukuthi kukhona ukungezwani phakathi kwawo. That's something else. Ingane ka baba uRingo Madlingozi. Then indodana ka Robbie Malinga, uRobbie Malinga Junior ephinde yaziwe ngelika nguRob Melly. Okay, uRob Melly you guys izakhela igama ezinkundle zokuxhumana ngemuva kokuqhamisa impilo ephezulu ayiphilayo. Sike sabona lapha after ukushona kobaba wakhe abantu bethi hayibo ngabe sudlalisa imali kababa wakho ke manje kwakuningi lesi yasikhala kanti ni have a channel then, but ngasibona istory sika Robbie Junior Malinga. So kulolu hlelo uzoqhubeka abonakale ezakhela udumo yize uyise engasekho. uShamiso Musaka uyindodakazi yokuqala yenkakha yomsakazo Azania Musaka uzokhuluma ngokuhamba ezinyathelweni zikanina nokungena endimeni yobumnandi into kanjalo. So uzokhuluma ngokuba asezinhlelweni okukhona kuzo I think it's Virgin ku MTV Base Africa ne MTV Africa Score State FF I think Love Gone Missing something like that. Indodana kaTira uJunior Khathi oneminyaka engu-25 nayo seqalile ukuzakhela igama uzobonakala ohlelweni ephendla indlela yokungena emkhakheni okuba umrapper njengoba ephinde abe nesifiso sokuba uproducer nomlingisi lo mntana kaDJ Tira ke. Kanti inkampani eqopha lolu hlelo iGod Production esikhiqize izinhlelo kukhona kuzo iUnfollowed, Life with Kelly Khumalo neThe Real Housewives, Ultimate Girls Trip South Africa. Iveza ukuthi kukumsebenzi wayo ukuvezela abantu izinhlobo ezihlukene zezinhlelo ukuze bahlale bejabule futhi bazi ukuthi kwenzekani empilweni yosaziwayo abahlukene. So you guys were now waiting to see this one. Izingane zosaziwayo you guys, like I told you, kunengane kaTira, kukhona ka Ringo Madlingozi, kukhona eka Azania Musaka, kukhona Arthur Mafokate no Robbie Junior Malinga oyingane ka baba ongasekhoyo uRobbie Malinga into kanjalo guys. So yeah, that show is coming kuthiwa ke on the 18th of June I think. So can't wait to see that one you guys. Besichazela kabanzi ngokukhulela emndenini bekhuliswa ngomama nabo baba abangosaziwayo something like that. So let us just wait
to watch that one. I can't wait to watch it. I think ngimfollow kakhulu ngumntana Ringo Madlingozi. Phila Madlingozi, I follow him a lot, even on TikTok and everywhere else. And I think the Kati boy, I've seen him around, but yeah, abanye bona angazi balandele. So kuzobe into enhle kakhulu ukuthi then I'll find out about their life, something like that. So yeah, man, ngiyabonga kakhulu ukuthi mamele video, like and subscribe, share ngakhodla phela ukuthi uyilike i-video kubaleke kakhulu guys. Like the video, subscribe, share bese siyabonana futhi kwi-video elandelayo. Bye.